INingizimu Africa ingamanye amazwe ayikhulu namashumi ayisishiyagalolunye nambili ayingxenye yomkhangiso iDubai Expo 2020. Loluhlelo luqale ngoMfumfu nyakenye kanti luzophothulwa ngasekupheleni kwephezulu. Ukugqugquzela ukubambisana kwamazwe iyona ngqikithi yomkhangiso. Inkampani ehlinzeka ngamanzi KwaZulu Natal Umngeni Water iyingxenye yaloluhlelo. Ngokusho kaSihlalo womngeni Water uziphozethu Mathenjwa lengqungquthela inezisombululo emazweni abhekene nenkinga yesomiso. Konke ke lokhu kwenzeka nje izwe libungaza isonto lezamanzi iNational Water Week. Zofunda kwamanye amazwe ukuthi lezi inkinga ezikhona zamanzi bona bayixazulula kanjani. Okunye futhi esokwenza nathi sizofundisa amanye amazwe ukuthi kukhona esikwenza kahle nathi njengeSouth Africa. Okokuqala nje ngibuke ukuthi yini esifundile, sifundeke ukuba izangoma zezulu. La UAE sesibonile ukuthi abahlali bagoqa izandla bathi hawo hey kune drought amanzi awekho bayahamba bathatha ibhanoyi bayiphezulu emafini bafaka isolution khona la bayifakayo benze ukuthi imvula ine kusho ukuthi they make it rain. So nathi yabona ke sokumngeni ukuthi sobuyele emuva sesimtshela emacengwane ukuthi hayi Minister of Water and Sanitation, this is what we are doing. Ukuze sithina senze ukuthi bakune drought manje there's an additional solution esingayenza ukuthi kube khona amanzi.